Ngizangiphinda phela. Ngikuphinda kanjani? Ngikuphinde Thatha ingqondo ngikubuza yami kanjani manje, ingqondo thatha yakho? ingqondo yami manje bese Awu, ngiphinda. awu, bafethu, hayi, hayi, hayi. Uhamba bese bese ingqondo yami angiphinda. Hayi, ngihamba, awunangqondo yini kanti wena? Ngani thatha wena, bese anginangqondo, thatha wena. Awunangqondo, bamba imali yakho bafethu, bamba imali Hayi, yakho. letha Uhanjelwa zingqondo wena ngempela, uhanjelwa zingqondo wena. Wena nje uhamba nayo. Angihamba kanjani lengqondo? Ngiphinda kanjani ebuhlungu? Angeke ngiyenze leyo nto mfethu. Noma yangazi. Ingqondo yakho ayibhadlanga yini wena? Ayibhadlanga vele ingqondo yakho. Ayibhadlanga ingqondo yakho wena. Uyabona ukuthi ubana ingqondo yami ayibhadlanga wena usubhadlele ingqondo usufuna eyami. Awungiyeke phansi, ngiyibuyisa kanjani ingqondo yami? Ayibhadlanga wena ingqondo yakho. Ayibhadlanga ngempela ingqondo yakho wena. Cape uhamba ugoba uthathe. Hayi, awungiyeke phansi mfethu. Uyazi malini le? Hayi, anginandaba ukuthi ngiyeke mfethu, ngiyeke phansi. Hayi, awubhadlanga wena. Awungiyeke mfethu, awungiyeke. Angiphinda mfethu, angiphinda. Hawu. Awungiphinda mfethu. Awungiyeke mfethu. Ayahamba nengqondo yakho. Umuntu amthatha ingqondo angazazi. Anginangqondo-ke manje mina.